Eshem. Manje mfethu ngeke uzongitshela ukuthi mina ngizolele ngibhizi nginawe nogogo. Lo muntu Mfethu, lo ulolala ngomqolo ngiyoze ngifike ku5. Hamba phela emzini wakho. Nomqolo. Hamba emzini wakho. Mfethu, ngizinjani mina? What about me? Emzini wakho phela. What about me? Lo gogo wasukelwa uba mhlambe from start. Uyena. Hayibo. Uyena waqala. Uyena wangiqala. Yamuza ubona mesesutha. Uyayizwa lo uyena wangiqala lona mfethu. Manje mina sekumele mina ngifele izono zakhe. Cabanga usithi yonke into udla ukudla kwakho wadla wena. I mean Hayibo. Uyena wangiqala lona mfethu. Okay. Igama lami ngudlala Matifana. Ngibhalela uhlelo silungisa umjolo ukuthi nginazise ukuthi menifuna ukulungisa izinkinga zenu ozani le ekhaya. Mhlawumbe uyayibuza ukuthi ungayilungisa kanjani izinkinga zakho. Kulula kakhulu ongakwenza. Ngithumela i-email address njengamanje umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. While doing that, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare channel yethu ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Mhlawumbe uyafuna ukusixhasa ukuthi sikhule sihambe siye phezulu. Kulula kakhulu ongakwenza. Nangu thanks la eceleni. Pressa wona ukwazi ukuthi udonate ngaloko okuncane ongalekelela i-channel yethu ukuthi ikhule ihambe phambili. Akugcini ke lapho akhona ama-benefits amaningi kakhulu watholayo ngokujoin as a member of this channel. Uyayazi i-target yethu iyodwa which is mekuphela unyaka 2025 sireach 1 million subscribers. And mina ngithembe wena. Yangazi-ke the next big thing in KZN sihambe siyobabona ukuthi iy'ndaba zethu zikanjani, iy'ndaba zabo rather siyilungise mase siphuma nesixazululo. Asami. Sanibonani, igama lami nguSandile wakwaShezi. Ngibhale la ukusilungisa umjolo ngenxa zeyinkinga engibhekene nazo nosisi ebengibambisa. Sesikhona njengoba ubona nje sihleli kanje phasi solungisa iy'ndaba ey'ningi ezithinta umjolo in and around the country. Njengoba ngikutshelile sivula ishow ukuthi nawe uma kuwukuthi mhlawumbe uyafisa ukuyibona la uzolungisa indaba yakho umjolo kulula kakhulu ongakwenza si-email njengamanje to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Uyazi ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. Ongakwenza nje wena downloada nansi i-app yabo ku-iOS uphinde uyidownloade na ku-Google Play Store ube nayo, then mengabe usunayo leyo app leyo register and bet using i-code leya yakho ebizwa ngokuthi umjolo. That is UMJOLO. Umjolo. Ngokwenza njalo uzibeke ethubeni-ke lokuthi uthole 50 rand sana bonus voucher khona la kuhlelo lakho silungisa umjolo. Uyayazi ikhodi oyisebenzisayo umjolo. Let's get to it. Sikuyona-ke ishow yethu namhlanje just to check ukuthi sizokhuluma nobani, uzothini kuthina nanokuthi indaba yakhe siyilungisa kanjani. Dadewethu sawubona. Yebo sawubona. Unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Siyajabula kakhulu ukuthi sinawe namhlanje la ohlelweni. Ngudlala Matifana mina igama lami. Yena yedwa uNkulunkulu wemjolo. Udadewethu esinaye njengamanje ubawa kabani? UNoluthando wakamkhwanazi. Noluthando Mkhwanazi. Noluthando ula namhlanje simply because umuntu obambisene naye angazi noma ngisho kahle ngibuka nje isimo se-email. Kodwa umuntu obambisene naye noma ubambisene naye ufuna ukuthi nihlale phansi namhlanje nizokhuluma. Ngabe uyamazi mhlawumbe umfokashazi? Ushezi. Yeah, sasithandana naye. No, nanithandana naye. Yes. Okay. So mekuwukuthi mhlawumbe uthi nanithandana naye yini mhlawumbe yenza ukuthi nihlukane? Ukuthi nje uyicabangela yedwa nokuthi utshela ney'ngane ey'ncane so akayihloniphe relationship. No. Yeah. So lokho kwenza ukuthi izinto zingabe zihamba kahle phakathi kwakho naye. Okay. Ngiyazi ukuthi ziningi iy'ndlela zokuthi abantu bahlukane. Mhlawumbe nina mengabe nihlukana kwaba ukuthi niyazibana noma kwaba ukuthi cha uhlala naye phansi umtshela ukuthi yazini ngoba wenza ukuthi nokuthi angisakufuni noma uyena watshela wena ukuthi akasakufuni. What happened? Angizange nje ngize ngifuna ukuzwa iy'tori zakhe, ingane edengezwa nje into ayenzile engaphuma kuyena. Okay. So namhlanje njengoba ekubhalile la kwishow edinga wena ukuthi uzohlala nawe ukhulume. Mhlawumbe mekuwukuthi ucela ithuba lokuthi nibuyelane uyazibona umnikeza? Cha. Ngeke uze kukwazi. But lekhaya siyalungisa. Ilungisani phela nabanye hayi nami. Hayi nami. So mhlawumbe ngangilungisela omunye-ke omusha engizofika naye kodwa hayi yena. As uma uthi omunye omusha esingafika naye kusho ukuthi usengile umama njengamanje.
Hey bo. Umbuzo otrendayo. Cha, size ngalolu daba kithi. Oh, hayi no. Cha phela bese ngifuna ukuthola nami ukuthi ithini into yakho kahle kahle phakathi nendawo. Semafutheni, siyafuthumeza. Okay, uready ukumbona umfowethu ukhulume naye? Angina-choice sengila. Okay. Uyezwa-ke mbukeli ukuthi cha udadewethu uready ukuthi eze ukuthi kahle kahle ubafo ufuna ukuthini. Khumbula-ke labantu bathe abasathandani kodwa ubafo ube nesibindi wathi ngisho singasathandani ngifuna ukuthi ngizohlala naye phansi ngikhulume naye. Mhlawumbe uzoyibuza ukuthi indaba engakwazanga ukuthi ambize leceleni. Uyabona ukuthi alifakwa ngapha. Mhlawumbe ubona ukuthi indlela engcono ukuthi eze la khona bezohlala kahle. And uyazi ukuthi mina njengoNkulunkulu wemjolo sengisibekile isandla phezu kwabo. Ngifuna ukuzwa nje indaba yabo ukuthi ihamba kanjani, then mase siyalungisa lapho kumele silungise khona. Noma ngaba basabuyelana ngaba if ukuthi ubafo ufuna babuyelane, kodwa kubalekile ukulungisa lento ekumele siyilungise osuku lanamhlanje. Ungayindawo ngoba ithimba lethu njengamanje liyahamba liyosilandela umfowethu limbeke la mase efikile mase siyaqala ke sikhuluma naye. Hamba kahle Brazo. Hayi mfethu uqondile. Ngiyajabula mntababa ukuthi usukhona usufikile ukuthi uzokhuluma nananga umuntu wakho wakudala. Mfethu ngeke ngakhuluma naye ngimbuza nje imibuzo embalwa nawe sengizokwenza same thing kuwena. Mhlawumbe mfethu umazi kanjani udadewethu? Usisi lo usisi ebengibambisene naye usisi ebengithandana naye. Hayi sihlalele bandla isikhathi mina naye sithandana. Sure. Bese-ke kwaba khona ukukhinyabezana okuthize okwenzeka ngaleso sikhathi leso sithandana. Sure. So usisi kwenzeka-ke angibamba ukuthi nginesincanakazana nebhencane lami yayibamba leyo. Sure. So kwenzeka-ke ukuthi-ke manje-ke caca ukuthi useyangixosha useyangikhipha endlini akasafuni lutho nami usethi le ngane le ebengithandana nayo ayiye emaphoyiseni. Le ngane le ayingibophise ngoba le ngane incane. Kodwa le ngane engithandana nayo mina indala ina 20. Yebo lento leyo. So manje nginenkinga. Mfethu ziningi kakhulu izinto ezibalayo ngesikhathi esisodwa. Kokuqala ubale ukuthi singathi nje mhlambe you are confessing ukuthi kule relationship ebeninayo ucheatile. That's point number 1. Waphinda futhi waveza ukuthi wakukhipha out endlini ebenihlala kuyona. Kushuthi wena ubuhlala endlini yasisi. Kunjalo. And okwesithathu waforce ingane le ekade ujola nayo ukuthi ayihambe iye emaphoyiseni ithi kwenzakaleni emaphoyiseni. Kahle kahle wena bhuti le ngane lena ayise emaphoyiseni ubeyosho ukuthi ngilale naye underage. Which means lento Kanti ayikho i-under 8 ingane. Mancane. Ayikho i-under 8 ingane. Ngikhuluma nobhuti. Le ngane lena ayikho underage bhuti. Uthena ngake ingane na 19. Okay. Awunayo nesho 1920. Ngoba ufuna ufihla indaba zakhe. Ayibona into engibhekene nayo. Uyabona umshophi engibhekene nayo. Awumo. And le ngane okay ngisala enganeni because this is very sensitive. Ingane na 1920 unayo niyathandana niyalala and ukulala kwenu akekho force omunye niyalala nje njengabantu abathandana. Usende. Emzini kaba. Mina ngiyindoda mina uyayizwa le. Ngiyakuzwa lo emzini kaba. Uthando lalela. Emzini kaba. Ushiya indaba yomuzi. Asikwazi phela ukushiya umuzi ngoba ngithi nilalana kephi. So shiya kanjani umuzi? Yebo lento oyenzayo kodwa. Uyasebenza? Ba mina. Wena. Ngiyaphanda. Uphanda kanjani? Ngiyashova mina. Uma ingabe fika usamukela lapha endlini usuku umnikani ukudla kuthenga oba. Lalela. Imali yaba. Lalela phela yabo mina ngiyaklina mfowethu. Mina ngiyaklina. Salela ukuthi uJohn. Ngiyaklina mina mfowethu endlini. Ngiyapheka. Lo mbheda ushoyo ukuthi bengileni nale ntombazana. Yonke le nto iwashwa yimina. Lokho kusukuthini? I can afford mina ukuyisa impahla zamelondolo. I can afford ukuyisa impahla zamelondolo. So you cannot tell me ukuthi uyawasha wena. Ukuwasha kwakho kusukuthini? Kufanele ulethe amantombazana emzini wami. Emzini kaba. Yebo lento yakho kodwa. Yini engibonayo? Umuzi wabani? Waba umuzi. Lento yakho. Waba umuzi. Lalela manje indaba utshela abantu singadlwengula. Awudlengula yini? Ayincane yini le ngane? Ngidlongole nini ngane? Ngiyakutshela nje 1920.
1920 awunayo so 1920, unesho ngiyakutshela wakwayibona IDI wakwayibona IDI i-idea yani ngoba phela engane isiqedile phela isikole. wena you gonna say that ukuze uyifavor ngithi wena you are selfish Selfish angithi ngani? ucabangela Selfish wena ngani? wedwa uyicabangela wena indaba ubize mina kodwa indaba ungayibizanga nayo la izosho Yabo lo gogo lo. Befanele awu mina ngugogo futhi manje Yabo lo gogo lo. usuthi sengondle kwanele sengugogo manje Mfethu. sengondle kwanele sengugogo yini Bafu ngicela Mfethu, awuyancane mfethu yazo mfethu. cha sengugogo Awuyancane. njani ngicela uhlale phansi. Awungeke wena indaba manje. Awungeke. Bafethu, Okay. yazi bafethu Sekugogo ngicela sikhulumeni makwenze kahle. njani? Ngicela sikhulumeni kahle lana. Into engiyifunayo ile, ngicela nihlale phansi sikhulumeni kahle. hawu Ngiyacela. seqale nini ukuba ugogo manje Azongicika lo mfethu. Ngiyanicela. Uthi angisukume. Bafethu ngiyanicela. benza njena kabafana bonke Bafethu. wayo Mfethu angeke lo mfethu. Amtshela ngeke. Uzokuyeka mohlala phansi. Ngimtubula. Mohlala phansi mfethu uzokuyeka. Ngizomtubula lo mina mfethu. Naye unaso isibhamu mfethu uhlala phansi. Kodwa Usenzani kanti ubona isibhamu? umuntu. Hawu manje mina mfethu mfethu uyazi mfethu maningi kanjani amajita adonsayo nge-rap mfethu. Mfethu Engayenzanga i-rap uyayizwa lento ayenzayo. Mfethu, Mfethu kanjani? mfethu, Uyayibona into ayenzayo. mfethu ngiyayi-understand engonayo. Ngiyayi-understand. Kodwa futhi ngeke ngikwazi ukukulalela kahle udiniwe. Yingakho ngithi hlisa umoya sihlaleni phansi. Athi ngiva amanzi, ngifuna amanzi. Ngifuna amanzi ngiphuze. Ey mfethu sizo apha manje bafethu apheleni. Yabo into ayenzayo mfethu. ngenzeni Yabo into ayenzayo. Nanka phethe amanzi mfethu. Thola abo. Yazi Mfethu ngicela uphuze amanzi. ayikwazi nokuphepha lento le. ha kuyanyukela yazi kuyanyukela shem kuyanda Mfethu Baba. bafu. hayibo sonke lesikhathi kanti ubuhlaleleni Yabo lo. sonke lesikhathi kanti ubuhlaleleni bekwenziwani Ongimenza umuntu. wena wenza mina umuntu emzini wami Lento le. Lento. hey ayishem Umuntu. Ungayiboni idlowa kanje, idlowa ngenxa yami. hayibo Lento le ayikwazi nokushaya iblojo. imake kuzoyishaya Ngitshela kanjani kusoba, kumele ngihambe akwazi ukushaya ngiyothatha ibluetooth. isifuba ngoba wena uhamba unikela ngesenda ngithi Yanikela mina. uyanikela phela ngoba Tholi uzoshaya ibhencane amablodo mina, ubuye ngishaya ibhencane, sephethe ngishaya isifuba ugogo, mina wangijwayeli. hamba-ke kuyobashayela emgaqeni unalo idlala unalo yini idlala Idlala. ubashayelaphi ka-my friends ingane ngiboleka i-room hamba phela Akulungile. Mfethu mina la angifonilwe ngibonile kade ngisakhuluma nosisi ungakafiki wena ukuthi vele ube out indaba yakho. Kahle kahle wena kusho ukuthi awuliboni iphutha kulento ayenze ukuthi uthathe ingane noma intombi yakhe Vele enye u-selfish. uzolala nayo endlini yentombi yakhe enye. Awukuboni ubrong lapho. Bavumela- Ngisazobuyela kuyena naye ubrong bakhe. Bavumela Ngisabuza wena mfethu as man to man siyakhuluma njengamajidi. bavuka indoda. Mm. Bavuka indoda mina ngi-hungry lion. Mm. Kumele ngishaye, kumele ngifake ngikhiphe. hayibo u-hungry lion emzini Sure. kababa Ngifuza omkhulu mina. Hayibo, wesem. Manje mfethu ngeke uzongitshela ukuthi mina ngizolele ngibhizi nginawe nogogo. Mm. Lo muntu Mfethu, lo gogo- ulolala ngomqolo ngiyoze ngifike Hamba ku5. phela emzini wakho. nomqolo. hamba Ngizijani? emzini wakho Mfethu Ngizijani mina? What hamba about me? emzini wakho phela What about me? lo gogo wasukelwa uba mhlambe from start. Uyena. Hayibo. Uyena waqala. Uyena wangiqala. yamuza ubona mesesutha Uyayizwa lento uyena wangiqala lona mfethu. Cabanga. Manje mina sekumele manje mina ngifela izono zakhe. Cabanga usithi yonke into udla ukudla kwakho wadla wena. I mean hayibo Uyena wangiqala lona mfethu. okay Oh. manje usudlalaphi Uhlala phi? Uhlakanaphi wena? alright Uhlakanaphi wena? Sifebe. okay baba ngiyacela ngicela Esidlula wena. mfethu ngiyacela. Na uzongicasula. Awu mfethu mina mfethu ungangishayi ngiphethwe iflu. Amandla anginawo. hey hayibo Ngiyacela mfethu. Ngicela sehlise indlala vele umoya. ibangulaka Mfethu yini inhloso ekwenze wa decide ukubhala ishow? Ubufuna ukuthini kudadewethu? Ngifuna mfowethu udadewethu. Dadweni lo, dadweni. Ayekele dazi. Mina ngiseyinkingeni manje. Umphakathi angikwazi ukubona ukuphuma manje ekhaya. uyalunga Umphakathi ungitshela ukuthi ngumdlengulu. Ngidlengule ingane. ufuna ukuba happy Ingane wedwa wena endala. elifeni Ngidlengule kanjani ingane endala?
awuyidlwengulanga ingane navumelana. Izele. Mfowethu savumelana nengane siyathandana kwayimanje siyayiqhuba into yethu. And ngifuna mfethu kube clear kumuntu obukayo and uyena uThando oforsa ingane ukuthi ayihambe emaphoyiseni. So emphakathini wena usubukeka njengomuntu owenza into wrong while kuyisithandwa sakho lesiyana. Osibhlungu lento ayenzayo. Thando uyenzelani lo nto mfethu? Ngibuza ukuthi Mfowethu bangaki abafowethu abadonsayo phakathi ngenxa yalento le ayisho. Uyayazi i-ID yengane. Ngenxa yokuthi yena ohlohlenga bangaki abafowethu abadonsayo. Okay, asivume ukuthi una 20 mhlambe usamke. Angithi usamke igama lentombazana. Ufisa abe na 20 ngoba uselfish. Kodwa bayathandana. I-wrong lento ayenzayo. I-wrong. Bathandana emzini kaba. Wena unenkinga nokuthi bathandana emzini kabani noma unenkinga ukuthi bayathandana? Angihlangani futhi angimceli ngi-right. Akahambe nayo usamke wakhe bayocela ama-room my friend. So manje into ayifunayo-ke kuwena ukuthi ukline igama lakhe nabantu emphakathini babone ukuthi yena lami uliklinile yena uthi abukise ngamazofaka iy'ngane emzini wami. No, mfethu i-wrong lento ayenzayo. Mfethu khuluma naye. I-right yini wena yokuthatha Mfethu khuluma naye. bafo ngizokhuluma naye musukungijaha mfethu ngiyazama nje. I'm trying mfethu, I'm trying. Mfethu Hayibo. Bafo mfethu. Ivele indlala ibangulaka. Ngizana amaphoyisa. Thando ngitohlale phansi. Hayi ngiyahamba-ke mina manje. bafangile ba. Indlala ibangulaka vele. Ngitohlale phansi. Bangaka abafowethu abadonsayo ngenxa yale. Thando ngitohlale phansi mfethu. Hawu. Mabafo. Bangaka abafowethu abadonsayo ejele ngenxa yale. Baningi mfethu kodwa angithi manje ngizama ukukhuluma nomuntu wakho mfethu wakudala ukuthi akakline igama lakho mfethu. Akambize nosamkezela ne-ID yakhe sibone ukuthi Uhlala mngakanani. lapho nentombi yami. Bayathandana. Sibone ukuthi mngakanani. Uhlala lapho nentombi yami wena. Akayona ingane. eGloria, uGloria phela wena. Njala wena, ufaka uGloria. Uthando igama lengane. Hawu, okay sekwazi wena. Sekwazi wena vele siyazi indlala ibangulaka baba. Umnikani usamke? Samke Inkomo nje waya. kamnandi kanjani. Shame. Kabhlungu kanjani. Bese ke ulamba esifini kube nolaka ulwe nathi. Yonke into ne-blow job lo ngamniki yona wena. Akasidli stick sidamba eclinic awuklini isifuba. Ngoba ibhizi. Ngokubhizi. Hawu wena phela ukhipha faka ngena phuma. Manje lento yenza kumina uthini ngayo lento yenza. Yini engenza kwena wena lo Igama ingane uthi umfethu usaba ngisho ukuphuma emphakathini manje because kunabantu abambuka ngalelo why lethandana nengane and ingane yakhe vela akasebenzi yasikho isidingo sophuma eminyanga aqhubeka kahlale ngcolisa igama lakhe uyasho nje nangalesikhathi ukuthi ingane yazi naye Mfethu ukhuluma naye mfethu. bafo ngiyazama lana I'm trying mfethu yazi ukuthi wrong kanjani lento yenzayo i-wrong yazi ID yasamke wena angiyazi but pho yindaba uvumelana naye angivumelani ngikubeka esithombeni ukuthi uyazi ukuthi wrong lento uyamazi usamke ngimazela ngazi wena mina ngizwa phela ukuthi ungibeke ey'thombeni engathi yamazi bayathandana lungile phela bathandana wena yini inkinga yakho kanti emzini kabani inkinga ukuthi bona banza i-sex banikana i-job emzini wakho ukungangihloniphi lokho kuba kuhlaza nje ukungidelela nje phela batshela abantu ukuthi lo mfana lo walala emzini wami nenye intombazane musu ukuze ngathi ungcolisa igama lakhe ungcolisile naye igama lami ngokuthi alethe iy'ngane emzini wami anisathandani akahambe phela ayoclearisha igama lami ukuthi wayayiletha iy'febe emzini wami mina nawe asathandani. wayiklina igama lami lokuthi ungilethele iy'ngane ey'ncane emzini Indawo wami ngaklinela igama lami. uba uqala afana akline omlo omunye Indawo ngayenzi lento. Yazi mfethu ngize Ubani ngatshela ofuna aqala umseshi aklinele ukuthi omunye? khona umuntu ophusha lengane. Ngize ngatshela umseshi wase police station ukuthi mfethu khona umuntu oyiphushayo le ndaba sikanani. Yebo lento. Manje mina mfethu abafethu khuluma naye. wena usathandana mfethu nalengane yabo mfethu ngamsho uthandana naye lo mjito wenganjeni yabo baningi mfethu abantu ababoshela izinto abangazenzanga and wena uyazi ukuthi yabo indlela okhuluma ngayo it proves ukuthi uyazi ukuthi akayidlwengulanga babethanani it's just that nje wena ignorant ufuna ukuprove ipoint lakho nanokuthi uyamgcwalisela ngoba na-ke uhlama sorry akaze aqolise ukuthi uwenze le yanto emzini wami wakwaqolisa ukuthi ufika ney'ntombi emzini wami akazi so why mina-ke kumele ngixolise umoya ngayo okay mfethu xolisa-ke mfethu ukuthi wafika nentombi khona kuzogezeka igama lakho Indaba mina mfethu. bafo why kanti kanti umuzwa abantu Why abantu besifazane behlezi be right? Why behlezi be right? Why amadoda phela ahlezi right? Why behlezi be right? Bona ba kufanele right. uhlawule umuzi wami uzofika nembuzi azane wafika nembuzi-ke igama lakho wayibo mfethu nje kwazi abaningi angayo izinto ey'funakalayo mhlazane wafika nembuzi phela ngizoklina igama lakhe kumele
ukhokhele nanokuthi wekubhekisa phezulu lapha endlini ungenzi lutho. Ngangimkhokhelela Emdala nomuntu. Wena njengoba umdala ulala nengane Hawu nawe usuyangazi ukuthi ngimdala? mina ngiyakubona phela. Ungibona Nginawe nje manje na. okusho ukuthi yena mngakanani? Untanga wami lona. Ha, Shuthi wena ungalala amashwa. nami wena. Hayi kushuthi phela kanti yini engisuke Ungalala ngilala yini nami? nobuso bakho noma ngisuke ngilala nepipi lakho? Ungalala yini nami? Yini engisuke ngilala Mina nayo? ngifuna impendulo yakho ungalala yini Ngisuke ngilala nami nobuso na? bakho iminyaka yakhe lala. Shando ungalala nami. Ngisuke ngilala Yebo iminyaka noma yakho cha? yini? Hayi angikwazi. Mfethu. Ngifisa ungikhathele mfethu. Wena Ngisabuza ize namanje nembuzo uzogeza umuzi wami. mangaki Ngoba amajita nanithandana. adonsayo. Angikaze sithandanele ukuthi alethe. Mfethu uyazi kubuhlungu kanjani ucoshisa insipho ejele mfethu. Uyazi leyo nto Bafo, mfethu. Uyazi mfethu Bafo. kuthiwa acosha insipho ejele mfethu. Ngicela uhlale. Angifuni ukumshaya mfethu. Ngicela uhlale Uyazi angimshaya umuntu wesifazane. Ngicela uhlale mfethu. phansi Uyezwa, mfethu. mfethu. Asikhulumeni kahle uhlale phansi. Uyazi kunjani ucosha insipho Ungayilethi ejele mfethu. imbuzi shuthi uyoyicosha ke leyo nsipho. Ngicela uhlale phansi mfethu. Mina mfethu into engiyidingayo kuwena ukuthi sihlale phansi sikhulume sibonisane kahle kamnandi. Yabo? Angakuzwa baba. Mfethu wena waba wrong ngokususa intombi yakhe enye yolala nayo komunye umuzi Kodwa wentombi yakhe. ngiyindoda mfethu ngisasho Into mfethu iphuthu ngiyindoda. angikuphiki lokho mfethu. Indoda kabani? Emzini kababa. Windoda mfethu. And yabo mfethu mongabanjwanga ku right. Inkinga wabanjwa ke wena. And masubanjwa ke manje usuzithola usugaxela ngento esensitive ebucayi nakhona. Because ingane nisathandana namanje iyasho futhi nayo ukuthi lo siso ibangela isithefe kanje. Yabo? Umuntu akabe indoda emzini wakhe bakithi. Singawuzwa mfethu kodwa mfethu ibuhlungu lento enziwe lo sisi. Ubafo ubhalela isho ngoba ubecela umkhululi Umkhulule, emphakathini mfethu, umkhulule, azi ukuthi akayona lento wampenda ukuthi uyiyona. Angenza nanoma yini ke mawukuthi kumele enze something. Yini noma yini? Njengobesho nje angithi yabo kuyimanje uzidelile weza kumakhamera kuyimanje. Yeah. Ekuzeni kwakhe uyazehlisa. Yazi Thando mfethu kanti mfethu kenze njani? Awukaze wena uqinisele ukuthi ulethe intombazane emzini wakho. Manje mfethu ungakwazi mfethu ungenzele into ebuhlungu kanje mfethu. Ukukhombisa ukuthi nami ngiyakwazi ukuba selfish njengoba nawe selfish. Yi-selfish mina. Yes. Njengoba wena ububhizi ungidla wena ubungidla wena. Ake kuthiwa kuya Ungizaqela kanjani? Ugqokani Eyizwa unjani? Hayi wena uzacisa ukuthi Ungizaqela wena kanjani? usuhamba Ubungidla mfethu wena. Okay, asike sithi Ukujulusa kwakhe mfethu kuyinto enkulu. ake kuthi kuyaboshwa ke manje. Gwethu iminyaka nkosi amacala erape amacala serious agwetshwe. Thini kuwena ngaphakathi umuntu egwetshiwe iminyaka ejele ngecala ngalenzanga. Asimazi noma kalenzanga. Uyozini azi kahle ukuthi akazange adlwengule. Asazi, shuthi mina axolisa. Nawe ngicela wehlisa ipride yakho. Aqale yena ngithi yena waqala waletha emzini wami. Bafo ngicela uxolise mfethu. Buka mfethu lo muntu ukuzise phambi kwamakhamera ukuze lo muntu mhlawumbe buka ngalelo so afika abone ukuthi yazini ayikho lento le. Phela akaze phambi kwamakhamera Wena azele udlala ukuzoxolisa angazeli ukuzongitshela Kahle ukuthi uyindoda. wena udlala isikhwele. Awuro. Mina mongavuma lokho ukuthi wawudlala mfethu isikhwele. wrong. Wena wawungenze njani ufika umfazi Cha, wakho mfethu wrong, enendoda wrong. emzini wakho? Ngangingenza ngenye indlela. Yiphi enye indlela ngoba phela Angazi isemzini kwakubonakala wakho? ngaleso sikhathi. Hayi. Mina wrong. Kahle wena uyaconfirm ukuthi isikhwele nje sasikubulala. Angani noma isikhwele noma nje ukudelelwa ukujwayelwa kabi emzini wakho. Bafo yabo ukuthi lento izolungiseka wena mengabuze ehlisa uxolisa. Cha mfethu akulungile mfethu. Kodwa mfethu hayi lento ayenzayo mfethu mfethu kulungile mfethu. Yabo lento ayenzayo mfethu ayikho right mfethu. Manje kuyafana noma sethi uyakhuluma emphakathini uyakhuluma umphakathi vele uzoqhubeka ungibone njengomuntu odlengulayo kuyafana mfethu. Yabo igama lami lisagezekanga. Kodwa kulist mfethu mhlambe kuzobe ku right ukuthi abantu noma kuthiwa bakubuka kanjani kodwa wena uzobe u-free futhi ungaboshiwe because into esiyilwelayo njengamanje ukuthi wena ungaboshelwe into ongayenzanga. Ngiyakuzwa mfethu. So mfethu yabo lento le enzekayo ayenzile isilonda esingapholi. sure. Isilonda esingapholi ngoba mina Shuthi azange i-draw. ngimsukele wangilanda eklabhini. Yezwa lento le akulanda Ah, eklabhini. kuyanda-ke ngiyaqhubeka ngiyilento futhi. Yangisukela yona yangi-approacha yona ngiyitshela ngithi Ngenkani mfethu yini? mina ngikanje Ngenkani yini?
yena wangilanda ngenkani wangithola. Hayibo waze walula. Kuyafana nothi inkani ngoba phela wena awugoqo ungidlalisela imali angithi. Afanye ngithini? Shothi ngakuthumba Afanye phela. ngithini? Kodwa mfethu. Wena kahle kahle ufuna imali. Yisona span sakho lesi. Oh imali. Phela wathi wena ngidlalisela imali. Mina ngithi ngiyashova mina, ngiyashova amaphela. Ushova mina. Shova wena sengikushobile ngicedile ngami. Oh, ingakho usubaletha kwami. Unikile imendiko. Ingakho usuwaletha kwami. Buyithola imendiko. Hayibo labo 2 second bakho. Ubuze uyikhombela esifubeni imendiko, ungangitsheli. Shame. Ngangitsheli lo nto. Okay, sis usexolisile kubafo Xolise waphinda kubafo? Uxolisile nje. Uthani angikuzwanga uqala phansi. Kulungile nje. Yini lo? Hayiba we, singisipela leso sixolisayo uthe kulungile. Hayibo. Kulungile. Ngiqala uyiva ke, muthi kulungile uyaxolisa. Ya kulungile. Kulungile. Yazi comedy straight ke nje manje. Kulungile. dadewethu khulula umfowethu. Uthi kulungile, uxolisa kanjalo? Uyaxolisa. Hayi, ngifuna umuzwesho. Bafisho ukuthi ngiyaxolisa. Yabo mfethu la wena awukho wrong kodwa wena kumele uxolise cabanga ukuze ube free. Physically. Kulungile baba. Bakuyintando yakho. Physically. Physically. Wrong lona phezulu. Uro kakhulu Wrong mfethu. When you right. Mina ngifuna ukuthi wena ube free ingawo ngithi wena ezindoda zehlise usho ukuthi uyaxolisa naye akasho ukuthi lento ayenze emphakathini into engekho simple 50-50 yabo 50-50 kulungile ngeke nje ngize ngithathe kulungile ukuxolisa kunjani lokho manje ngixolisa uzonze njani umphakathi uzokwazi ukuthi uyasukela ayikho lento yenze ekuthiwa wayenza wena yabo so xolisa bo akulungile angexolisa kulungile uyaxolisa hayi nawe kumele uxolise i-wrong into ayo kwayiwena shuthi sorry angithi yena kahle kahle uxolisela ukuthi walala nentombazane endlini yakho kuphela alikho elinye iphutha alenza lapho alikho elinye ukulala nomuntu endlini yakho kuphela wena lento yenzayo ukuthi wambe uthi ebantwini udlwengula izingane ezincane ayithi nayo uthe isilonda esingapholi mina sophola isilonda sokuthi umuntu angisathandani nje angithi asathandani angisakuthandi angisakufuni I don't want you okay kulungile nambela ngikufuni I don't want you nambela ngikufuni phela ukuthi bengifuna uxolise nje ngokuthi uzobukisa ngabe emzini wami ulethe izingane ezincane umuzi naleyana nala room umuzi la awu kahle bonke base wadla wasutha macala onke sewuthi umuzi we street kid ubhebhile stere okusalayo uhlala emgaqeni ubhebhile stere okusalayo uhlala emgaqeni akulungile ngiyaxolisa mfethu usexolisile siyabonga silinde ukuzwa wena ke manje siyabonga ngezani silinde ukuzwa wena manje uxolisa hayibo ngiyaxolisa ke nami manje akusakho okunye engizokusho seke-right mfethu ngikufisela inhlanhla bafe ngazi ukuthi konke ngahamba kahle umphakathi uku-accept uphinde uyitshele futhi ukuthi cause mfethu angithi njengamanje nisahamba nawe usamkeni nisahamba public nibonakala ngeke mfethu umuntu sengisaba mfethu uyaxolisa ungena ema-TV-ni mfethu besengisaba ukuhamba nentombi yami in public ngoba kuphume iskandal esikanjena sekunzima mfethu ngiyasaba ngoba umkhize babhizi bangijaha bayangijaha uba umkhize bangijaha ngezakhe ithini mina angisakwazi ngisho nokuphuma-ke ngigijime ngijoge mfethu iloko nje mfethu hayi no mfethu kulungile sengathi ungaba right mfethu uphole mfethu kulungile ngiyabonga mfethu baba Mkhize mpele nonkade senimjaha ngezakini seniyazi manje ukuthi ubapho bayathandana noSamkeni and kudala bathandana wavukwa isikhwele nje wambheca ngobende inyama engayidlanga lokho kwenza ukuthi-ke i-relationship yabo ingahambi kahle aze athumele ngisho ingane ayithenga ukuthi ayihambi emaphoyiseni abo ukuthi abanye abantu bakuhlukele kanjani ngenxa yokuthi nje unesikhwele setotolozi uyalazi linjani akafuni-ke manje laziwa abanye abantu mhlampe nawe uney'nkinga ezisinto umjolo si-imeyile njengamanje umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi umjolo show mina nginguhlala matifana and I am the next big thing in KZN sohlangana nami kanjani kwi-episode elandelayo siyabonga kakhulu ukubukela kwakho usuku lanamhlanje